Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Ingqoqo sisu yesixoxa sibonisana kwezinye izinto akubi serious, akubi deep. Ukuthi-ke phela-ke la kuMaskandi izinto eziningi zihamba ngokuthi umlandeli wabani. Yikho kuzoba nenkinga noma ngabe usukhuluma nje into ezwakalayo, into engasindi ndawo ngenxa yokuthi lento yokuthi ngumlandeli kabani igcwele kakhulu. Ngithola i-comment ethi lana YouTube channels are captured. Okusho ukuthi ubala nami phakathi because uyibala la kwi-comment section ye-video eyenziwe yimina. Lo captured lo angifuni ukuthi ngiqagele ukuthi usho muphi ngoba u-captured ukaningi kwi-English. Ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi loyo-ke osukhuphuka ngayo u-captured imuphi. Kodwa le comment ingaphansi kwe-video la ngikhuluma khona ngama-views. Ngithathe i-example eseduzane esitolo. Ngiyaphuma-ke esitolo ngoba shothi ayizwakalanga. Naleya Ukhozi FM i-radio station. Uyafika angazi noma uGambu uyena mnikazi kaGambu kodwa niyawazi kuGambu. Uyafika uGambu uthi Ukhozi lolu lulalelwa abantu aba-over 1 million. So nayi i-product yami into eyakhiwe uGambu. Nawo uGambu nayi imali ngicela ningimemezele. Ukhozi luthatha imali lokuthi bememeze uGambu. uGambu wamadolo, uGambu wani, uGambu wesifuba, uGambu yena lo nyawazi okuyimbiza ngiyacabanga. Uma Ukhozi selimemezile liwenzile umsebenzi lokuthi limemezele abantu aba-over 1 million ngoGambu. Kodwa mase ngifika e-pharmacy or e-chemist, i-choice yami ukuthatha uGambu nguthenge ngihambe nawo ngekhaya. Kodwa into ebukwe uGambu ngithi ngisebenzisa i-radio manje sizobuya size la kulama platforms asiza ama-artists because guys ngizohluleka kodwa nizoyizwa. uGambu usekhokhile kuKhozi, uKhozi lasho futhi ukuthi sicela ukuthatha imali engaka ngoba sinabalaleli abangaka. Ngo-12 uKhozi lo nomsebenzi lokuthi limemeze uGambu. Kodwa uKhozi ngeke lifike ekhemist lishaya abantu lithi thengani lo Gambu ngoba sinitshelile ngawo. Uyayizwa leyo nto? Kodwa mangaba khona osezwe kuKhozi wathenga uGambu, wawuphuza, wasetshela mina ukuthi ngempela fix uGambu uyasebenza, sesiyakwazi ukuthenga. Ebe khona futhi ethi hayi cha uKhozi kade lalo usibelesela ngalo Gambu ake nguthenge, ewuthenge. Uyabo? Kunebhizinisi ngaphezulu kwayo yonke into. Kodwa buka-ke imethedlalwa umthandeni sesingakafiki ukuthi-ke nina nithi ama-views wathengile. Mangicabanga ubetshela abantu ukuthi ama-views awathengile, awuyibukisise leyo nto, uyibuke nje ngamehlo athi ukujula kancane. Ubetshela abantu umthandeni kusho yena kuyivideo enqamuliwe. Awuyiqedanga leya video futhi mhlambe ngeke uzuyifune ephelele sengisho laba. Kodwa ipart ebalekile kuwena eyokuthi ama-views uwathengile. Ngobani? Wena umthandeni emehlweni akho uyisehluleki. Ukunike lento oyifunayo-ke. Lento oyifunayo uzogijima ngayo, ugijime ngayo, i-chaos yakho. Ngeke akufide into ongayidli. Umthandeni uthe kulabaya sengiyibeke phansi induku kodwa uyiphethe wabaqongqotha amakhanda. Uthe nje angisadlali kodwa udlala nabo. Yabo indlela adlala ngabo nayo guys, unginikeza isithombe senyanga noma ngingayazi. Inyanga eduzane. Mase kuthiwa inyanga igwebe umuntu. Phela inyanga mase igwebile sikwenza upopayi ikubeke la. Ikwenzise yonke into leyo. Ngicabanga ukuthi into enjalo. Ithi inyanga left ushone ka left, ithi right ushone ka right. Ngoba makuhuye othi uthenge ama-views kukhona abajabulayo. Abajabulayo yilaba vele abahlezi be-negative ngomthandeni. Ngoba thina sijabule manje sesize siphatheka kabi ukuthi hawu why injabulo yethu nina eniphathe kabi? Why injabulo yethu ngempela ifune nize nithi si-captured? Cha u-captured kodwa ngiyawucela kuwe ngencazelo yakho.
ukuze ngingasuki ngichaze u-captured omunye kanti uthi ngi-captured ngendlela le oyizwayo. Ngoba phela uthe ungilalela wasithi, oh, shuthi kubanjiwe lokhu. Ngibanjwe njani? Samkhovu khali, ngi-captured njengomkhovu. Hawu bakithi umona. Umona usunibonisa izinto ey'ngekho. Umthandeni ubeshokini-ke ukuthi ama-views wathengile. Ngobani? Lokho kuzonenza ukuthi ngikhulume kakhulu. Umthandeni uyalazi lela side ukuthi ligcwele lithe mfi. Kodwa maligcwele kulela side kusebenzani? Kusebenza khona lokhu. Yabona nje ukuthi mina ivideo yokuqala ngithe ngithi saze sajabula yavela iparagraph. Nakhu-ke niyafidwa nina. And nifidwa kamnandi ngendlela guys, ubuhlakani bomuntu. Ikhona enye into umuntu aphiwa yona. Ngisho ngambuka kanjani aphiwe yona. Ngitheni mina? Ngithe umgodi. Kwindlela ohlelo uhamba kuyona njalo ngeke uphoseke endaweni eyodwa kathathu. Okwesi-4 sekumele ukushawela ukuthi ucimezile. Ngoba lo mgodi wena ngesikhathi uphoseka okokuqala uzowuza ukuthi ungakanani. Ukuze ungasalimali. Uphoseka okwesibili usutholile. Okwesithathu thatha inhlabathi ezongena uvale. Ngqi kuthuleke umsindo uhambe ngepeace. Kuzobe kuthiwa lapha kwi-radio station ikhokha imali engaka for i-song of the year. Sisina nangu YouTube othe uzani ma-artist sisishaya ibhizinisi. Nali leli million alibambe. Nangu Spotify nali leli million. Naye enye i-platform ye-music esiza ama-artist nali leli million. Lapho kuhamba isikhathi eside. Mawubalelela kahle abachaze last year bakutshela ukuthi iParis izomsebenzela kanjani umthandeni. Iyomsebenzela ngisho ehlele endlini. Ngobani? iParis siyithathe sonke. Akusiye yase KZN iParis. Ingoma yabantu bonke. Niyothi nithi nina event organizer laba siyabazi waxabana nalabo producer siya lapha ku Spotify. Ngeke sibe futhi nawo amafoni awu-50 ngoba uthi wena sizothenga cha. Uthi usuyikhumbula ingoma uhambe uye khona uyilalela. Uyilalela futhi kuthe ngaphakathi ngoba uyazi ukuthi uyasizakala. Uthi uzolala ebusuku mhlawumbe ubuthongo abakafiki ungene ku YouTube uyilalela ingoma. Uthi uyilalela futhi kubumnandi. Ngoba manje asilindile ukuthi sizozwa ngolunye usuku ethi njalo bangirobha laphayana kunjani. Singazi ukuthi silwa kanjani nalapha. Ngoba nalabo kufanele ngabe bona abalandeli bafuna iqiniso kubo baxisha ngakubona ngoba nakho. Indaba yeni yinde. Mina kodwa-ke guys ngiyayinqena indaba kulapha. Kodwa uma ungifuna ey'ndabeni ngesami isikhathi ngingakwenzela zonke lezo y'ndaba. Le ama-views athengiwe khona lebe kusendwa khona imessage. Izwakele futhi. Njengoba izwakele imessage bagijima nayo. Ayithi nifunde waniqeda ukuthi lapha ya. Ngeke ngibasuse kule ndawo abahleli kuyona kodwa ngizosebenza nabo. Uthini wegagazi uthi angisadlali abadiniwe guys abadiniwe lapho uyabachukuluza ngoba ngesikhathi angisadlali kuba nyakazise kabi. Lapho ke uye lezi indukathi uyiphethe phansi kodwa uyiphethe yodwa ndiyaqongqotha. Qongqotha bona ke manje. Uyazi umthandeni ukuthi lapha kunenamba engaka. Le namba leya ihleli ayinyakazi. Kodwa ikhona into oyithi mawuthi lapha ya isebenzi. Yizo lezi indaba ezinegative ngaye ngoba bafuna zona. Vele into abahlezi begidagida ngayo. Hawu nisizwile isimanga. Yebo malume ngicela ningayithathi serious yonke le video yami niyiyeke. Asizeni la kinina ke manje. Bobhuti bami nabo malume nawe dade laba basekwengoma kaMthandeni sebesho u2 weeks usuphelile. Bathi bona kanti sigida nini? Why kuvunywa ukuthi uMaskandi ube nje? Kanti shuthi kuMaskandi asizugida. Kanti nithini?
Wemalume, mina ngicela ukuthi uyabo le social media une-chaos. Nathi futhi sine-chaos. Phuma ku-social media 3 days. Uqine ngasemkhulekweni. Makuthi khona intaba ngasekhaya, ushone nangasentabeni, ujule. Ubuye uze ekhaya uzolala. Masulele ekhaya uzothi ulele ebusuku umbone ugobela wakho. Nifunelani nini ukugida kwengoma eniyibiza ngepiano? Uyabona ukuthi lento inawe wedwa manje nesithunywa sakho esithi wena. Okuzodinga ukuthi malume jula nawe. Uyibuza ukuthi kanti yini lento esilobe ngibelesele ifuna ngigide. Yini leyo malume? Sizoloba usethi ukhalaza la ongafanele ukhalaza khona kanti wena ulele phezu kwemfihlo. Uwe lo ozosiqeda lento le esilobu sithi kubantu, "Hey, selobu kwafika ivaccine, abantu abasekho nomani." Uwena ngoba guys why befuna ukugidiswa ingoma Maskandi? Phela lokhu ukugida sazi, ukugida kokushaya ingoma noma ukugida lapha yakagobela. Hawu, indaba yenu. Kancane kancane shuthi phela sekuzovunywa ukuthi uMaskandi ube yinto enjani. Thina uMaskandi siyagida. Thina sifuna ugide lana pho lana ngoba lana kugidwa lana sishilo. Sakuchazela. Leya ngoma ifuna ukuthi ngathi ungashaya ingoma mawuyazi ungalona ibhimbi. Mawubona ukuthi ingoma ayivuyi kahle ungayisikaza kuphela ungajuluki. Mawubona ukuthi futhi awukufuni lokho ungadansa. Nokuthweka sizothweka bakithi. Yazi ukuthi yini indaba yabo? Sebajwayele ukuthi bona zonke izinto kuzobe ezabo. Ukukhuluma ku-right makuyibo. Ukujabula ku-right makuyibo. Ukugxeka, ukugxibha namagama engawazi into zabo. Mina nje ngithe ngijabule. Ngathi ama-artist ngizowayekela ama-artist enjani enza umculo. Laphayana we-guys abafuni ngisho usuthi-ke uthanda istayela. Ma ungase nje uthanda istayela sakhe, mhlampe uthanda indlela akhuluma ngayo, uyabadina. Kanti udinelwana ukuthi lento ithandwa womunye, ayithandwa wena. Wena uyithanda kulungile. Manje sekufika omunye ethi yazi into engiyithanda nangumthandeni yilokhu. Hayi, uvela thukuthele. Aze ngibone mintezweni. Mawuthi nje mawulalela umthandeni umuzwa ekhuluma uyakwazi ukuyidayisa, unobuhlakani. Khuluma into ongayazi. Kanti manje bengilalele wena nifuthi. Khuluma into ongayazi. Le ngizoyazi ngawe. Kodwa mina ngisho ukuthi umthandeni obekuyigagasi, umthandeni obekwi-TV channel, ekhuluma nabezindaba, ney'ntatheli ey'fundile. Ngokwakho uthi wena intatheli idelela lawa ama-artist abathi umthandeni into ayenzile, uwenze ngisho into engakaze yenziwe ubani, kushiwo ama-artist amakhulu. Ngoba unomona u-undermine ngisho i-journalist. Ekufundele kuba i-journalist ngoba balapha uyindaba ngoba befundile. Baba ne-experience. Into asebeyiletha bezosifundela yona bayayazi ukuthi le i-verified. Wena uthini? Wathengile. Hawu. Shuthi ngisho nje ukuthi ulo komba ubani le artist yaseNigeria bebesho ukuthi umthandeni uhlule ngisho bona. Lento le ayenzile kuyaqala futhi nokuthi uMaskandi artist ngisho uRihanna akaze yenze. Bebala ukuthi ku-2 days, beku-2 days noma usuku olodwa. Kube u-48 hours guys, angisakhumbuli kahle. Le eyama-views. Nisho ukuthi ngoba ishiwo ezindabeni ku-TV amanga. Hawu, ave lasenkingeni-ke intatheli. Kusho laba njalo. Kusho laba. Bathi nje naya intatheli konje usisibani loyana guys namazi ngoba kube yena ofaka indaba ukuthi-ke okusematheni umthandeni wenze 1 2 no 3 waseyayidedela-ke sebevela. Sengisho ukuthi bawu2 yilo usisi sengikhohliwe igama lakhe intatheli obeka indaba
Mase kuba yilo osehleli noMthandeni ekhuluma, bobabili bayintatheli. Konje obani guys nizobabona kodwa. Uthi-ke ongapha ngoba uMthandeni ngeke ayenze lento. Shuthi usekhokhele ney'ntatheli ukuthi ayiqamba amanga. Zithi-ke kanti uMthandeni usho kini sengiyanitshela, ubetshela nina ngoba into ezonijabulisa. Ubetshela nina ngoba yinto vele enizogiya ngayo ukuthi-ke uwathengile ama-views. Mina ngithi ngoba ewathengile-ke guys, kodwa lokhu kuyasebenza, ikhona imali abayitholayo futhi ne-platform ngokwayo iyona egeyina kakhulu. Esitolo nesitolo la ozorenta khona udayisa into ethile, bona ngoba yibo yindawo yabo bafuna ukuthi bedle kakhulu kodwa nawe uzobe udla. Sesoyichaza-ke leyo, angazi ukuthi ngiyithathaphi ividiyo yalo ozoyichaza ngqo. Kodwa-ke okufanele uyibambe ukuthi uMthandeni wazile ukuthi nizokhuluma, wanika futhi into ezonikhulumisa. Yingakho-ke kuzwakala kahle mawuthi sizwe ngaye vele u-SK, sizwe ngaye uMthandeni. Ubetshela bani? Ngoba thina uthe asidansi. Thina asiphi ingoma uthe asidansi. Laba bangafuni ukudansa bethi ingoma ayiyona i-hit, yindaba yabo leyo. Gijimani-ke nayo. Hawu idumile le bhasi bafethu isithele. Kuthiwe game over. Ayizwa leyo ndaba. Mase ugembula lapho umshini usuthile uthi game over usuke usudliwe. Kodwa futhi phela une-choice yokuthi uphinde ufake imali kuqalwe phansi. Goduka ngoba uzophela. Manje nenzishani? Uyami wayinda umona wenu. Akusemnandi. Kusigazi yabona nayi lento ade ngisho. Sekunale phasi yokuthi lokhu kujabula kwethu sekuyihaba. Ngobani senzela laba. Ayinhle lento. Kuyenzeka kushintshwane wegazi, kuyenzeka ngisho nakamakhelwane. Ngelinye ilanga niyolilizela kakhulu kini kungena indaba ezinhle, nakamakhelwane balilizele kakhulu. Kunjalo vele. Kodwa-ke ngithe mina mase ifikile ingoma eze kule, ngoba phela kube kuyingoma entsha ya-2024. Usekuyobe sekuthi seziyaqhudelana. Ngeke futhi bonke bebuke i-Song of the Year. Phela ngeke usebenzele into eyodwa kulo yamsebenzi njengoba usabalele. Mangithi asikhulumeni kahle ngabo, anifuni ukusikhumbuza indaba zakudala. Asisekho-ke lapho, asisekho lapho. Bye bye.